Good morning. Sanibonani. Ninjani niyaphila? Asethembe niyaphila bafowethu. Umfaka Mkhonzo nibingelela ekseni kuyi-Sunday. Asibonga kakhulu maniphila bafowethu. Thank you so much for being here. Ake ngamukela ama-new subscribers to this channel ku-YouTube. Ngiphinde ngamukela ama-new followers ku-TikTok. Ngiyanibonga kakhulu ngendlela enisupport-a ngayo le channel bafowethu. Thank you so much. I appreciate it. Asithembe ukuthi ama-holiday asaniphethe kahle bafowethu lapho nikhona. Kwabavelelwe izinto ezimbi. Kungaba yingozi emgwaqweni. Kungaba ukushonelwa ihlobo noma ukugulelwa ihlobo nabangani. Nalaba aba-affectwa ile imvula lezi ezinayo njengamanje, iy'khukhula kwezinye iy'ndawo. Sithi sinani lapho bafowethu. Sicela ukuninika udolo qina, nibe strong kulesimo lesi. Kufanele ngabe isikhathi sokujabula nobumnandi, kodwa kunezinto ey'fana nalezi ezenzakalayo. Siyaxolisa kakhulu ngakho konke lokho bafowethu, kulaba ababhekene nezimo ezikanjalo. Siyaxolisa kakhulu kulaba ababhekene nalezo zimo. So la ngithi angivuke ngenze le video ikakhulukazi emva kokuthola ukuthi ivideo engigcine ngiyenzile la bengikhuluma khona ngokuthi impi ephakathi kuka-Speaker wase-KZN Legislature uMama uNontembeko Boyce ne-MK Party, ngiye ngathi ibonakala le mpi isazoqhubeka isikhathi eside. Mhlawumbe iyoze ixazululwe inkantolo ngendlela okwenzeka ngayo. Kubonakala engazuthi isaqhubeka-ke le ndaba ngoba esivuka nazo nje manje la ukuthi iqembu le-NFP engathi limbhalele uSpeaker lambhalela lathi lifisa ukumazisa ukuthi umama uMbalishinga okuyena omelele iqembu le-NFP e-legislature limsuspendile kusanama-pending disciplinary procedures okumele aqhubeke, kusho ukuthi kunezinto okufanele ayophendula kuzo eqenjini. So i-NFP kimbhalele, ngicabanga ukuthi iningi lethu la selikubonile lokho ukuthi i-NFP isibhalele uSpeaker yamtshela ukuthi umisiwe umama uShinga. Yatshela futhi uSpeaker i-NFP ukuthi ihlose-ke manje ukuthi imise even nasemsebenzini yakhe eyenzeka e-legislature njengoba emele i-NFP. So ize yasho kule ncwadi futhi i-NFP ukuthi izomazisa soon uSpeaker ukuthi ubani ozongena esikhundleni sikaMama uShinga azomela i-NFP e-legislature, njengoba uMama uShinga engasahambisani nezinto zeqembu noma engasahambisani nama-instruction eqembu okuwukuthi ulimele lapha e-legislature. Engathi uphendulile-ke uSpeaker umama uNontembeko Boyce, wathi hhayi ngiyanizwa NFP, ngiyanizwa ngakho konke enikuchazayo njengoba nikubeka la. Wayesethi uSpeaker ku-NFP, into-ke kodwa engifisa ukunazisa yona NFP ukuthi mina njengoSpeaker we-legislature ne-legislature sizolawulwa yi-Constitution yase-South Africa noma umthethosisekelo wase-South Africa. Wayese uyaveza ukuthi ngokuka Section 106C, yes, Section 106C
awuchazile laphayana umama uBoyce uthi le section iyaveza laphayana ukuthi yini engenza umuntu ukuthi ayeke ukuba imember ye-legislature noma ayeke ukuba imember yesishayamthetho. Okunye kwako-ke ukuthi uma kunezinto ezimvimba, siyazi uma ngabe sikhumbula mhlawumbe ake ngibekise kwi-case kaBaba uZuma le uZuma ngesikhathi kuze kudecidwa e-Constitutional Court ukuthi uZuma ngeke aze abe yi-member of the parliament for MK Party. Ezinye izinto ezazibalwa lapho uma ngikhumbula kahle kwaba ukuthi kufanele kube ukuthi umuntu ongena criminal case futhi ongakaze aboshwe angazi for isikhathi esingani, kodwa nje izinto ey'kanjalo, nokuthi umuntu okufanele angabi ney'kweletu noma angabi blacklisted njalo njalo. So-ke uma uyibheka le section 106 lapha iyachaza, usebenzisa yona umama uSpeaker lo uthi umama uMbalishinga ngoba kuloko engiceda kuchaza akukho okuveza ukuthi yini engamvimba ukuthi abe member of legislature. So akasiboni isidingo sokuthi kuthiwe angamiswa emisebenzini yakhe yokusebenza e-legislature ngoba kokunye kwaloko okuchazwa ku-section 106C ukuthi abukaqedwa ubulungu bakhe beqembu elamletha kwisishayamthetho. Uma ubheka u-106C ku-Constitution, enye yesizathu esenza ukuthi umuntu ayeke kuba imember ye-legislature ukuthi iqembu elimlethile e-legislature seliqedile ubu-membership noma seliqedile ngaye ukuthi abe yilungu lalelo qembu. Uma ungakhumbula nje, for example, la eMpumalanga sike saba nomama uMary Phadi obelapha e-legislature eMpumalanga emele i-MK Party. I-MK Party ithe ngokuqeda ubulungu bakhe wayesevele uyahoxa noma uyahoxiswa ukuthi abe yimember ye-legislature uMary Phadi eMpumalanga, njengoba nje engaseyona imember ye-MK Party. So mawulalela incwadi kaSpeaker la e-KZN, mawuyilalela kahle, uSpeaker uthi uma ngabe umama uMbalishinga eseyimember ye-NFP noma ngabe ususpendiwe, usazohamba ama-disciplinary process and all that, kodwa still usayimember yani ye-NFP, akukho ncwadi ethi usexoshiwe ku-NFP noma i-terminate membership yakhe ku-NFP. Uthi-ke uSpeaker lokho-ke akumenzi umama uMbalishinga ukuthi angafaneleki ukuqhubeka e-legislature. Uyayibona-ke kuthi kuphi njengamanje? Shothu uSpeaker we-KZN legislature nangu ngapha i-NFP ngapha manje. Uyayibona le ndaba? I-NFP ithi sicela umise ilungu lethu elilapha e-legislature Speaker. Umama Mbalishinga akasasihloniphi eqenjini. Uthini umama Speaker? Angeke ngize ngikhona ukuthi ngimise ubulungu bakhe e-legislature ngoba anikamxoshi eqenjini. Futhi ayikho into ngokwe-Constitution ku-106C we-Constitution emvimba ukuthi abe yimember ye-legislature. Yayibona ime lapho njengamanje. Umbuzo ukuthi what is the next step manje ezothathwa yi-NFP? Uma ucabanga wena mhlawumbe ungabhala la ukuthi yiphi next step ezothathwa yi-NFP njengamanje. Nakulabo mhlawumbe abazi kangcono imithetho yokusebenza kwePhalamende noma kwe-legislature, excuse me, iyiphi option njengamanje engathathwa yi-NFP? Ingabe i-NFP kufanele imxoshe noma idecide ukumxosha noma iphuthumise le disciplinary hearing? I-NFP ngabe kufanele yenze kanjalo, isheshise iy'nsuku ukuthi isheshe imdiscipline ukuze izomxosha eqenjini,
noma yenzeka, ngoba njengamanje uma ungabheka uSpeaker njengamanje usezibonisile ukuthi ngizimisela ukumdefenda uMama Mbalishinga. Noma ngabe nina NFP nithi yebo uyimember yenu senimmisile ey'ntweni zeqembu, kodwa mina njengoSpeaker ngizimisela ukumdefenda. Isho njalo le nkulumo. Uma nje kuwukuthi uMama Mbalishinga useyimember yenu NFP, ngeke ngize ngimxoshe mina la e-legislature ngoba useyimember yenu noma ngabe nimsuspendile. Indlela akaphendule ngayo uSpeaker leyo umama uNontembeko Boyce. So ngifuna ukuzwa imibono yenu ukuthi niyibuka kanjani le ndaba. Uma ungabheka njengamanje uSpeaker wase-KZN usebhekene manje ne-NFP ne-MK beme against yena ngapha kufanele ukuthi alwe nalamaqembu awu-2 i-MK ne-NFP, okuwukuthi uma ungabheka kahle lamaqembu oyi-2 awasekho happy vele ngendlela i-legislature isebenza ngayo, awekho happy nangale GPU yase-KZN. So yingakho-ke mina ngize ngenza leya video nje before ukuthi uma sibuka le mpi ekhona phakathi kwe-MK Party noSpeaker isazoqhubeka isikhathi eside. Okay, omunye angathi le ndaba le ye-NFP noma Mbalishinga ayihlangene ne-MK Party and all that, kodwa-ke kuyabonakala kona ukuthi ihlangene ngoba phela i-MK Party ne-NFP bonke labantu bakhuluma zwi linye manje, bafuna ukukhipha ngokuyinhloko baba uMphemba uNtuli ukuthi abe yi-premier lapha e-KZN. So singasho sithi izwi labo le-NFP ne-MK Party liyafana, and ngingasho ngithi si-MK Party sivumelana ne-NFP thina ukuthi angeke phela ukuthi ilungu layo i-NFP lifakwe i-NFP lapha ukuthi liyomela i-NFP lapha e-legislature bese lifika lona lijikela i-NFP. Uyibuka kanjani leyo wena? Ake siqale nje ngale uphawule ngale ukuthi uthini umbono wakho ngaloko nje ukodwa ukuthi umama uMbalishinga ufike e-NFP noma e-legislature wasujikele i-NFP so wenza ngendlela yakhe as an individual, kangangoba manje so defendwa yi-legislature i-NFP uma ngabe sifuna ukuthi immise kuyo yonke into. Kanti lapha e-legislature kusebenza kanjani bafethu? Ubani onamandla between iqembu lo muntu elimfake lapha naye lowo muntu? Ubani onamandla? Ubani onamandla between umama uMbalishinga ne-NFP lapha e-legislature? Ubani onamandla kanti manje? Ingabe individual ifike ibe namandla yini mayisingaphakathi inali ilungelo eligcwele lokuthi ingafika izenzele umathanda ngaphakathi, ingasafuni nokuphuma futhi uma ngabe iqembu selithi liyayikhipha leyo individual. So yilowo-ke ngithi angikuveze-ke laba fethu ukuthi i-NFP seyimbhalela uSpeaker usephendulile wathi cha angeke size simmise umama uMbalishinga ngoba useyimember ye-NFP. Yayibona, ake ngiyeke kuma-comments-ke njengamanje ngibuka ama-comments. Bani lo Ntomgayise uthi ingani i-DA inikhiphile uGeorge Fisheries yafaka omunye uminister, nobody interfered with that. Hawu, bengayazi-ke naleyo ishoyo weNtomgayise ukuthi i-DA imkhiphile uGeorge ka-Fisheries noma MEC waka-Fisheries yafaka omunye. Okay, shothi uSpeaker lapha azange abe nankinga, usho njalo uNtomgayise nangu esho la uthi i-DA ikhonela ukukhipha imember yayo lapha e-legislature, akuzange kube nankinga, izange i-legislature noma uSpeaker alwe ne-DA. Kungani elwa manje ne-NFP? Okay, ipointi lelo Ntomgayise, siyabonga kakhulu, lizosenza sicabanga ukuthi yini le engaka vele eyenza ukuthi uSpeaker manje abe nenkinga mangabe
sekufuna kukhishwe ilokhu njani. Kusho ukuthi manje ne-MK maye ngathi ifuna ukukhipha ilungu layo lapha e-legislature angayenza into efanayo uSpeaker. Sikhona yini isidingo vele sokuthi uSpeaker adefende imember noma i-MP uma ngabe iqembu selimkhipha. Nangu Mayengwayo uthi Mntakamkhonza thina sithemba laba abasimele nabanamandla kodwa nje sihlezi kwi-MKP. Okay, ngiyakuzwa Mayengwayo. Kodwa Mayengwayo ungitshele la uthini wena mawubheka uSpeaker kuthini ukuthi yena adefende ilungu le-NFP ukuthi lihlale isishayamithetho ekubeni i-NFP ithi seyiyalikhipha. Uthini ngaloko Mayengwayo? Khona ongakuphawula ngaloko? Nangu laphayana umuntu omngayise usekuvezile laphayana ku-comment yakho ukuthi i-DA yona ayiphazanyiswanga ngesikhathi ikhiphe yayo i-MP. Kungani i-NFP manje siphazanyiswa yona? Ingabe kusaqhubeka impi yokulwa ne-MK? Ngoba manje kusenalento yokuthi njengoba ngishilo kwivideo yami ye-previous ngiye ngathi impi phakathi kukaSpeaker e-KZN ne-MK party isazoqhubeka. It's far from over. Ingabe uSpeaker njengamanje mayethi yena udefenda uMama Mbalishini uthi makangaphumi e-legislature ekubeni i-NFP seyithi yamkhipha. Ingabe wenziwa yini uSpeaker ukuthi adefende uMama Mbalishini ngokubona kwakho? Ingabe u-apply umthetho ngempela yini noma usaqhubeka kona ukuthi ulwa ne-MK party esazama ukukhipha bonke ubuholi be-GPU e-KZN? Yini le yenza uSpeaker adefende uMama Mbalishini kangaka? Yini le yenza uSpeaker angafuni ukuhambisana nesicelo se-NFP? Ngoba kuyavela manje la ukuthi i-DA ike yamkhipha umuntu wayo oyimele lapha, kodwa azange uSpeaker abe nankinga nalokho. Ngibheka ama-comment wenu bafethu la. Ithini indaba? Ngingayiluleka nithini for example i-NFP kule simo lesi esenzakalayo lapha e-legislature? Siboniso Magagula uthi i-NFP kufanele yenze okufanele. I-disciplinary process kucala. Let's follow the process first, Chief. Okay. Nangu sibone Magagula. So sibone lutho wena akulandela i-procedure yokuthi kube ne-DC. In short, uyavumelana wena noSpeaker yini ukuthi uSpeaker angathathe inyathelo zokumisa uMbalishini? Awuboni ni lokho ukuthi kukumdefender uMbalishini noma uthi vele kufanele noSpeaker amdefend? Usho njalo Siboniso Magagula. Kungani uSpeaker engena eindabeni ze-NFP, zelungu le-NFP ne-NFP? Kungani uSpeaker angaveli enze okushiwo iqembu? Yini emenza alwela ama-rights kwa-individual angalwela ama-rights eqembu? Okay, nangu Mayengwayo uyabuya uthi baveza obala ukuthi balwa ne-MK party futhi basazolwa. Umeseka ngoba into yelungu le-NFP laphikisa i-MK party. Okay, so uthi uMayengwayo basalwa ne-MK. Nami ngiyibona kanjalo. Njengoba ngiye ngasho nje ukuthi lena kahle kahle akusayona impi phakathi kaSpeaker ne-NFP. Kusaqhubeka impi ephakathi kaSpeaker ne-MK party. Kusaliwa nale motion of no confidence. Mina ngendlela engiyibuka ngayo Mayengwayo, nami ngivumelana nawe lapho. So ke bafethu injalo indaba ekhona la. So into engizoyenza ke manje ngizoyibamba le video la, ngizobe sengiyidownloada ngi-upload again so that nongekho kwi-live lana akhona ukuyibona aphawule. Udaba olukhulu ukuthi NFP sibhalela uSpeaker yacela ukuthi amise uMama Mbalishini lapha. Mr. Pamela,
uthi nithi ngo-2029 siyoba no-president ona 90 years MK kunani iminyaka ayisho lutho ekubeni upresident. Uma nje capable ubaba uZuma usengabuyela aliphathe nje ngaphandle kwenkinga, ngiyibona inkinga mina. Futhi experience yakhe ingaba usizo kakhulu kwi-country. Akusho lutho noma ngabe uno-100 years Mr Pamela uMsholozi. Ngiyibona inkinga mina. Uyambona futhi ukuthi usesharp kanjani uma ungabheka umqondo kaMsholozi ne-health yakhe. Udlula abantu abaningi ngisho abasha ngendlela aphile ngayo uMsholozi usengaba umongameli. Ayikho leyo uMsholozi ustrong ukudlula intsha eningi kabi. Angazi noma ukwambona yini kumanye amavidiyo akhe ejiva eshaya nama-warm up enza yonke into nendlela aphithizela ngayo nje uMsholozi phela saka usengaba upresident wale country. Angiyibona inkinga kodwa akasikho lapho Mr Pamela awuphawule ngaloko okwenzeka lapha e-legislature. Uthini nge-NFP Mr Pamela esibhalela uspeaker? Uthini nge-NFP esibhalela uspeaker lapha? Ngiyacela ukumisa uMama Mbalishini. Uspeaker waphendula wathi ngeke ammise ngoba useyilungu le-NFP eligcwele. Uthini ngaloko? Awuphawule ngaloko mfowethu. Ngiyabonga ke mfowethu. Ake ngiyibambelana le live. Ake ngibambela ngizoyi-uploada kahle le video bese siyakhomenta. Yilo nje bengifutha sixoxe ngako namhlanje umfoka Mkhonza. Ngicela niqhubeke niyo-subscribe nangale ku-YouTube bafethu. Ningisupport nakhona kuleyo channel Mfoka Mkhonza TV and podcast. Uma ungakampress ufollow nala ku-TikTok ngiyacela wenze kanjalo. Sikhulise le channel. Ngiyanibonga bafethu niphile nibe nosuku oluhle namhlanje sesiyodibana kwelandela ivideo. Thank you so much. Thank you so much.